Kuweshe. Hayi lokhuluma nje manje yena uSdwaba Sedikazi lena ufika ngcongo omnyama omhlophe onomsila ngemuva ezinye umsila ngaphambi ezinomsila ngemuva. Ngicabanga ukuthi insizwa zomhlaba hlangena nike namuzwe obhojabhoja insizwa ezivama ukuthi sikhulume nawo la einkundleni zokuthi nikwazi ukusithola uma ngabe sihambele emidlalweni. Okwamanje na ngisengaphansi kwesimo sika dokotela. Kodwa namhlanje ngithe ake ngize ngizobona insizwa ngesimo sokuthi sengizikhumbule kakhulu. Ngoba nami sekuyancengeka manje ngithe ake ngize ngizogqanqa kuzona insizwa ngizoyikhumbula ngoba njengoba ngibona ngilana ngakwetshwa abanye abafana abanengana nami njengoba manje ngizokutshela ibongo zensizwa vele izithole endleleni la ngugxa abaxhaphela ungamnendaba nehlamba zamavolo kwazi imshanga zaphelele emawindini ufakazi ugedeza sasinayo kuloso sigaba njengoba manje yena ngithi bafowethu ngibuyile angiphelile mina zongikwapha sengishiye mina kulungile kodwa ngoba insizwa isekhona zolo kuzingivikela njalo nje bafowethu sengikhona manje sengibuyile ngiyabonga sizwe zakethi sikhona Nduna Iyashisithi wesithi ashikele Iyashisithi wesithi ashikele Iyashisithi amasoda ambalwa ngizengithwele yami inkabi ngiyakutshela mina ngiyonto okudlala mina sindanga ngoba ngisindiswa nje indaba okuletha wakuvele kwazi ukuthi kusabekwa yona insizwa vele sazojoka kwezinye insizwa bakusekuningi kusafuna sikwenze kulomhlaba yeah kunjalo nje mfowethu umshubo umshubo eke wena ubani ukhona oh super